Uyabo Thabani mfethu, indoda kuthiwa ikhala impela kodwa nje mfethu imphatha kabi le nto. Imphatha kabi ngempela ngoba bekuyithemba lami lokugcina mfethu. Yabo mfethu, bekuyithemba lami lokugcina mfethu uSne mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Yabo le ngane mfethu bengiyithanda okwangempela kodwa manje angazi ukuthi ngenzani. Angazi ukuthi ngenzani ngoba bengiyenzela yonke into mfethu. Ibambe lapho. Mana-ke bafo. Manje wena ungitshela ukuthi sonke lesikhathi nje uthule ngikhuluma nawe ungiphenduli ngenxa ngenxa kaSne. Hayi bafo kahle bafo kahle bafo. Yabo bafo mina ngizokutshela iqiniso mina. Ayikho nje into ekhalelayo. Ayikho into ekhalelayo ukutefa. Ayikho into ekhalelayo. Yabo mina uma sekuchazele ngami ungamangala nawe. Isitori usazi impela kodwa uma sekuthiwa sichazwa yimina ungasizwa ngenye indlela kunale nto oyaziyo. Yabo bafo mina, mina uma sekutshela iqiniso mina yabo umama nobaba. Umama nobaba mina angibazi mina. Phela umama wathi engiteta ngangatetema ngathula bathuka umama wasukuma wathetha uyangithatha waquleka. Mina ngaze ngavuswa ukukhala kwababa phezu kokukhala ngakhihla isililo somlilo. Bafo yabo mina usuku lami lokuqala laba isiqalekiso. Impilo yami yonke isilingo kahle kahle. Kepha bafo nakho ngiyaphila. Kuyaphileka futhi ngiyaphanda kuyahlangana. Manje ngizokhalisa osine xa ungazosangana nabafo la. Ungazobheda la wena bafo. Hayi ungazosibhedela wena la. Hawu uma ungazazi ufuna ukuthini vele uthule. Uma ungafuni futhi vele fulathela uhambe. Hayi musa ukudefa wena.